umnyango wezempilo KwaZulu-Natali samba kamnandi ukhona uNgqongqoshe wethu kwaZulu-Natali uhlalithi nje uzogadla kanye ngeviki afike kuwena ekhaya axoxe nawe ekhaya. Siyabingelela Ntokozo, sibingelele kubabukele emakhaya, sibingelele kubalaleli emakhaya nabo bonke abasilandela kuma social platforms zethu sithi ithada. Tada. Sambika sodwa nje bashilo siphethe inkunzi malanga ke uNonhlanhla Khumalo namhlanje naye esizombingelela nje kodwa ke sizothi qumbushu sixoxe naye makuthi saxoxa awubabingelele nje noNhlanhla bezizwi lakho. Hello, ngiyanibingelela ninjani emakhaya. Ngicela ukuthathela ithuba ngibingelele bonke abantu enginabo nabasemakhaya ngiyabingelela. Hey, izwi lakho ngathi sicela ukukhonza. Hey limnandi izwi lakho. Akusenani. Ingqongqoshe namhlanje siyithola la sisesibhedlela esikhulu kakhulu la eChatsworth RK Khan. Angazi noma ngilisho kahle leli gama. Ngilisho nami ngendlela engibezwa belisho ngayo abala endabeni that RK Khans. Bese ngithi ngiyalisho abanye bethi kuphi lapho. Enye insizwa ke sihamba naye ngathi buya le Phoenix manje kuyaduka ithi RK Khan yabheke Phoenix kodwa akusenani ke sila eChatsworth namhlanje sizokwenzani la eChatsworth ngeke ngakuzwa no Phoenix umbiza ngo Phoenix ngelinye la inkinga zakho ziningi ziyandi inkinga zakho no asibingelele Ntokozo sijajabula kakhulu ukuthi sila namhlanje usazoxoxa ke nodadewethu la uMakhumalo kodwa namhlanje sizo celebrate njengoba sila eRK Khan sizobonga kakhulu sibongele umndeni wakaKhumalo nakamponjani ukuthi bakuthole kuthiwa amawele awu4 ngazi ukuthi uwele u2 kodwa kuthiwa amawele awu4 amawele wele so udadewethu ke usethole wona ke amawele awu4 uyabona ke sizojabulisa sibongisane nomndeni ukuthi kufike lesi sikhathi umama esaphila izingane zisaphila ngoba isimo lesingavamile ukuthi senzeke futhi esingavamile ukuthi sibonakale ngijabula kakhulu kodwa ke ukuba seRK Khan namhlanje isibhedlela lesi ngiyathemba ukuthi uzomkhulumisa nomphathi wesibhedlela isibhedlela lesi esesibe nezinkinga ezinkulu iminyaka eminingi ngifika nje ka emnyangweni wezeMpilo into yokuqala nje ngathi ngicela ukucotshwa kwangaphela ngisho 5 minutes ngangibuzwa ukuthi hayi lenkinga eseRK Khan uzoyenze njani yama monkeys yeinkawu so uyabona ke kodwa manje uyawubona ukuthi umehluko usukhona esibhedlela so I'm very happy and excited ngendlela imanagement ephethe ngayo isibhedlela khona ama challenges njengazo zonke indawo kodwa umubuka imanagement uyawubona umehluko kade ngibatshela nje la ngaphandle Ntokozo ukuthi ezinye inkinga eziba khona ezibhedlela ziyayidinga nje umuntu ophethe aphathe hayi ziyayidinga nje ukuthi umphathi aphathe so uyabona ke lana ukuthi umehluko ukhona ngiyathemba ukuthi umphathi wesibhedlela uzomnika ithuba ngiyafisa futhi achaze nalolu daba lokuthi sisebenzisa amanye amaward akhona leClaywood angithi siyasilungisa isibhedlela senzele ukuthi isibhedlela sibe sihle futhi sikwazi ukuthi sibe conducive as a result base bethatha isinqumo ke njengesibhedlela ukuthi cha while kusalungiswa lama ward akube khona iunit ethize within isibhedlela ezohamba iye kwesinye isibhedlela sethu so mnika lona lelo thubo ke lokuthi akwazi ukuthi achaze ngoba uhlala uwathole nama complaints abantu abathi hayi manje ngilindile sekusuke kwathathwa wasekhaya wamikiswa kulesibhedlela manje sofika kanjani kanti phela siseThekwini naso ukuthi nje senzele ukuthi sikwazi ukuthi lesi sibhedlela esikusona silunge kahle kungekho ama patient angisukeke la ngiye lapha ya kudadewethu esinaye la namhlanje esingaye la eRK Khan namhlanje udadewethu uMtungwa Khumalo uNonhlanhla ngempela yebo ikuphi ekhaya Nonhlanhla kusejozini kanti umkhaya wami le jozini phela mase ngapha kothukela konke okusuka ngale kothukela omkhaya jozini phongolo mhlabisa mtubatubu nonkomo into eyodwa yikho mawushaya umuntu wangapha umshayi wasejozini asikubheki impela sikubutha ngeqhupha sikulahle phansi so nje mawumthintile usukuthinta mina uqobo kusuka kuphi nejozini emahlabeni baningi ke abazofuna inamba yakho ngoba khona enye insizwa nje ade ngizwa ithi iyayithanda lento ekwehlakalele iyafisa naye ekhaya iyehlakalele so ke bazofuna yakho nekamkhwena wakho angazi noma ke uzobanika lezi namba cha awusitsheleke ukuthi ke wena ngokwakho nje njengoba sila namhlanje yini le kwehlakalele omnye uzoyibuza ukuthi kwakhulunywa naye udadewethu ukwenzakaleni ngokwazi kwakho yini sikhuluma nawe namhlanje isizathu sokuthi ngikhulume nami namuhla
ngingasho ukuthi uNkulunkulu ungiphe isiphiwo bengasilindelana. Yes. Uthi ukhuphula izwi ngathi emakhaya bakuzwa le. Uthi kubamemetha ngathi sikhuluma le konongoma noJozini bayakuzwa manje. Awubatshela uNkulunkulu kuphi isiphiwo. uNkulunkulu ungiphe isiphiwo bengasilindele. Hawu bakithi. Mina bengilindele abantwana abathathu. 3. Yes, so Absolutely. uNkulunkulu angipha nje u4. U4 wonke. Yes. Ngesikhathi esifanayo. Ngesikhathi kanye. Yes. Same time. Yes. Awu kodwa Thixo. Manje ke awungihlebele. Njengoba sebekhona ke abantwana laba bebahlanu umuntu ukujabula ongakanani ekhaya zithema ifika indaba kwajabula kangakanani Ekhaya bajabule kakhulu. Namanje abakhona. Awu bakithi ngiyezwa kuthiwa ngathi isibusiso sasekhaya vele lesi amawele into nje yasekhaya kukhona nomlando wamawele ungasithatha sibeke mhlawumbe uthi thini into yamawele nasekhaya. Yeah. Amawele ngingasho ukuthi kimi kufike kwaba okuningi. Awu bakithi Kodwa ke ubaba waphinda kathathu, uanti waphinda kathathu. Ha. Umuntu ofike wahluka. wena kodwa nawe ungawuphinda lo fokathathu mangibuka nje smile sakho ngathi hayi Fokathathu. uthi baba waphinda kathathu no aunt washaya kathathu lo fona yena ngimbuka hayi Usengawuphinda. nesmile sakhe futhi ngathi ingxaka ayikho ufo manje uthe masamba sehla ngembone eyiwokhela nje ngiyambuza ngithi unesho uthi akekho uthi mayeqhuza kanayisho noma ukhona nomunye osakhona osele kaphakathi manje unesho ukuthi ayimpela bahamba bonke baphuma bonke No, baphuma bonke. awu bakithi cha ngiyasibona isimali sakho ukuthi ujabule mhlawumbe kukhona ke nje ongafisa ukusho uxoxele nje nosekhaya ukuthi uphile kahle yini wabeletha kahle yini sesibhedlela sahulumeni bahlale beyigxeka izibhedlela zahulumeni wena uphatheke kahle yini nje nali ithuba selifikile Yeah. Angifuni uqamba amanga. Ngiphatheke kahle. Yonke into i-right. Ikakhulukazi ngifisa nje ukubonga kodokotela abangibelithisayo. Yes. awu bakithi cha siyabonga kakhulu bakwethu kisona ke RK Khan isibhedlela esahulumeni lesi yiso lesi ngqongqoshe leso singqongqoshayo lesibhedlela impela ngizwa kuthiwa ke bayakwazi ukuwenza kahle umsebenzi uthi ujabule impela mhlambe ke sesingezwe nawe kwakho ke ukuphawula No siyajabula kakhulu Ntokozo ukuthi sikwazile ukuthi sithole amawela u4 abizwa ngama quadruplets ngesingisi isimo ke lesi esingajwayelekile ekakhulukazi esibhedlela wela iHealth Care encane but in terms of level of care no dokotela bakhona siyisithi nasithola izingane eziningi njengalezi mhlambe sizihambise sizimikise noma King Edward noma sizimikise eNkosi Albert because i-Central Hospital enye i-Tertiary Hospital enye inongcwepheshe ocwepheshe abaningi but nala kuyakutshela ukuthi sinabo ochwepheshe ingakho ke siyaye sijabulele thina ukuthi abantu bakithi beze ezibhedlela zethu ngoba umuze esibhedlela sakahulumeni unabo bonke ochwepheshe abakhona futhi bayasizana awugcini lokubuka udokotela oyedwa kuphela bayafika bonke bakubuke benze sure ukuthi uyayithola i-treatment oyidingayo so siyambongela kakhulu udadewethu sibonge ke nabo bonke abamsizile ukuthi izingane zifike emhlabeni nokuthi ziseyiphile kuze kube la ngoba phela kuyenzeka ukuthi izingane uma zisheshe zafika emhlabeni isikhathi singakafiki noma ziziningi bese kube khona mhlambe edlulayo emhlabeni ezinye ezingakwazi ukuthi iphile kahle so siyibonile izingane sibonile ukuthi ziyaphila siyabonga kakhulu kulabo abazinakekelayo mhlambe mina sengingafisa nokwazi ukuthi ke njengoba bewufo nje ukwazile ukubapha amagama and uyakwazi ukubakhumbula ukuthi uyena lo absolutely noma ubukhodo ke konke umbani ke manje usukwazile ukubapha amagama bangaka besilisa besifazane kubona Yeah, ngikwazile ukubapha amagama. Okay uyabakhumbula nje kanti ubakhohliwe Ngiyabakhumbula. ubani nobani Umfana uMailulu. Umailulu Sipho sethu. yeah Mailulu. Yes. yini Mailulu Kunomdlalo webhola engimthandayo. So uMailulu weSundown weSundown kodwa ngcono bethi winayo absolutely yes intombazane Ulunene
ulunele, Lunele. Yes. ulukhona, Lukhona. uluthabo, ulwandle. Nolwandle. Yes. Wo, manje ngibona ba wolu bonke. Kushuthi uyochitha walo. Sabela wonke umuntu endlini. Uyisizile Kodwa ke omunye nje umuphuthi uNomagugu nayo wezwa. Ukuze kusuleleke lento yokuNgqongqoshe kuyena naye agcine uNgqongqoshe. Cha, siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho. Kale kuyintokozo kuthina. Kukhona obufuna ukumkhonzela nje ekhaya ke mhlambe nobaba ukummemeze nje. Yebo khona. Ngicela ukukhonzela ubhuti wami omdala ubhuti Vusi. Awubakithi. Ngicela ukukhonzela yena newele lami. Ngimtshela ukuthi siyeza emakhaya uzophatha ingane eningi. Yebo. Siyabuya ejozini. Absolutely. Ngibonile kunodadewethu futhi okusizayo manje ukuthi nibaphathe naye engathi usuka le emakhaya ubani yena. Ulungile. Naye ngicela ukubonga kuye, ngicela ukumkhonzela ngithi cha ngiphathise kahle ingane zabo. Absolutely. Cha, siyabonga kakhulu. Ngqongqoshe ngale kokuchitha isikhathi mhlambe ngizogijima ngejubane ke siye lapha ya izolo ePrincess Magogo lapho engubone khona ke nithelekile abantu besifazane kukuhle lapha ya kodwa ngayibuza namthi kwenze njani abantu besifazane bebahle kangaka. Ngingafisa nje ukuthi bekwenziwani lapha ya ePrincess Magogo. Ntokozo njengoba sisenyangeni kaAugust inyaka le yokugubha nokucelebrate omama nabantu besifazane kwiprovince yonke na kuzo lonke really sigubha lolu suku ngoba omama ngo1956 bathatha isinqumo sokuthi njengoba kunomthetho ukuthi akuphathwa amapasi bathi bona cha ngeke bakuvume lokho bathatha isinqumo bathi bayamasha baya le ePretoria lapho kwakhona khona uStradom beyomtshela ukuthi tawa amapasi akho ke sikunika wona ngeke sikwazi ukuthi siwaphathe okuwa kuyindlela yokukhombisa ukuthi abantu besifazane uma befuna ukukhululeka noma uma isizwe sifuna ukukhululeka kufuna abantu besifazane kube yibona abasukumayo bathathe inxaxheba so yilokho ke esiyaye sigubhe njalo ngomhla ka9 ku-August sikhumbula lo lasuku omama ngo1956 basukuma bahamba baya ePretoria kodwa okwakungasho ukuthi ngalo lasuku kwasekukhululekiwe kwakusazoba nempi ende yokuthi abantu besifazane bakhululeka kanjani so njalo ke nakumhla ka9 August sisuke sikhumbuza nalokho ukuthi impi kukhona esesiku achievile njengabantu besifazane eSouth Africa kodwa impi seyinde kuningi okusafuna sikulwe ukuya phambili okunye nje izinto esesibhekene nazo manje asabhekane nempi yokuphatha amadompas but sesibhekene nempi yokulwa negender based violence for instance ukuthi sisebenza kanjani siuhulumeni sibambisene nomphakathi ukubhekana nalesihlava se-gender based violence so that omama bakwazi omama nezingane zethu zikwazi ukuthi zizambele ngokukhululeka so umhla kaAugust nje okungasho ukuthi abantu besifazane sibakhumbula noma sibaqhakambisa ngalenyanga kuphela kodwa kusuke kuyinyanga ethi cha asike sibheke lolu daba ukuthi abantu besifazane bakhululeka kanjani ingakho ngoJuly besibheke abantu besilisa ukuthi nabo asibabheke nje sibiza ngokuthi i-health month thina ke emnyangweni wezempilo siyaye sikubheke kulenyanga ukuthi infection rate for instance noma abantu abasululeka ngesifo se-HIV and AIDS bangakanani sikhuluma kanjani nabantu abasha ukuthi bangasuleleki sikhuluma kanjani nomama ukuthi bangasuleleki kodwa siba empowerisha kanjani ke omama ukuthi nabo bakwazi ukuthi bathi cha uma kukhona lapho bebona ukuthi abaphephile khona uma bebona ukuthi abaphephile futhi sikwazi ukuba provider ngezinto ezizobavikela so kulenyanga sizobe sikhuluma nje lokho ukuthi cha abantu besifazane bakwethu abahlonishwe abantu besifazane abaprotectwe kodwa nabo abantu besifazane bayibhekelele absolutely cha ngiyazi ukuthi ke nala eminyangweni ophethe baningi kakhulu abantu besifazane abenza izinto ezihlukahlukene ngaphansi komnyango mhlawumbe ungathini kumlayezo nje obhekiswe nakubona abantu besifazane eminyangweni wezempilo KwaZulu-Natali umnyango wezempilo ke umnyango onabantu besifazane abaningi kakhulu nje
abaqashiwe because of indlela umnyango ongakhona. So siyafisa nje ukuthi sibagqugquzele ukuthi abenze umsebenzi wabo kahle njengoba bewenza, baqhubeke bawenze kahle. Simzwile uMakhumalo ebonga ukuthi uphatheke kahle, sithi abaqhubeke nalokho, bakwazi ukuthi ngaphandle kwabo isizwe asiphelele. Uma ngabe singakwazi thina njengomnyango wezempilo abantu besifazane ukubaphatha kahle abantu abasuke beze kuthina bezodinga usizo lwethu, kusho ukuthi sizobe singawenzi umsebenzi okuyiwona wona esawuqashelwa. So siyacela ke ukuthi baphinde baqhubeke nomsebenzi omhlaba wenzayo. Wemqu uyaphila yini? Yebo, sanibona ninjani? Siyaphila mfowethu Light. Yebo, siyaphila. Ngixolise lo okhulumayo ngifona ngilalela kwiNtokozo FM eMnyango. Absolutely. Kuthini kwakho uPaula noma umbuzo? Umbuzo endawo emnyangweni nje wezempilo ukuthi ungabe uhlelo leli lokugomela iCovid lusaqhubeka yini? Omunye umbuzo endawo ukuthi sike sabona lapha ephuma ama-poster ka-Department of Health angabe asaphuma yini, ikakhulukazi kulabo abafuna ukufundela kwezempilo ukuba onesi kakhulukazi angabe asaphuma nama-poster basazoqhubeka yini? Ama-post la ukuthi ke mawufuna ukuyofundela ubunesi asaphuma yini? Hayi impela ke uzokuphendula uNgqongqoshe emoyeni. No, asibonge kumxolisi. I-COVID-19 yebo sisayigomela futhi sisacela abantu, siyaba-encourage, siyabanxenxa ukuthi bahambe bayo-vaccinate nalaba sebegomile bahambe bayovuselela ngoba leli gciwane le-COVID-19 lisekhona, lisaphila. Njengoba siphethwe umkhuhlane nje awazi ukuthi umkhuhlane otheni okungenzeka ukuthi kuseyiyona. So senzela ke ukuthi manje uma ngabe lingena emzimbeni lingabe lisakubulala ngendlela elibulala ngayo okade lisibulala ngayo eminyakeni le edlule ekade sibhekene nayo i-COVID-19. So yebo siyacela ukuthi abantu abaqhubeke bahambe bayogoma, nathi sisagoma siwumnyango wezempilo. Ubese buza umxolisi ukuthi sisa-advertise yini, sisabaqasha honest. Unyaka nonyaka eminyangweni sibe nabantu esibathathayo, siya-advertise sibathatha. Angithi i-college efundisa honest iyafana ne-university. Unyaka nonyaka e-university odokotela bayathathwa, unyaka nonyaka e-university honest bayathathwa, nabameli nabo bonke abanye abantu. So nathi kulaba esibathathayo sizobafundisa noma kungasiyinamba enkulu elingana neyama-universities kodwa 100 siyawuthatha unyaka nonyaka. Nakulo nyaka ke siyikhiphile i-advert yethu ikhona laphana kwi-page lethu, ikhona kuma-social platforms ethu sonke, and i-closing date umhla ka-31 ku-August. So lapho ke abane-interest yokuthi ba-apply siyacela ukuthi bayo-apply. Ayikhale basho njalo nje bathi we leaving no one behind. Sonke siyalithola ithuba sokuthi singene si-apply khona lapha ya. Enye ke into ke engingafisa ukuyazi Ngqongqoshe, sisababonga bephila. Ngihlale ngubona ke masinezibhedlela kubantu. Ngikubona usungena kancane kancane usuyangena sebeyaqilonga bayaqilonga. Ubuso lokho uyikhuluma indaba ukuthi asilithathe ithuba singene nathi siyibheke. Kodwa ke ngiyenginothise futhi ukuthi mawuthola ithuba uye kulezi ibhedlela lezoyingamele futhi uhambe nawe uyoqilonga kuzindaba ke lezo esiyibone nathi ijabe kangangoba nami nje sengivele ngingene nezicapha emshiyeni ngingene nezicapha kule ibhedlela zethi akusekho ngusabayo ngoba ngabona kuwe ukuthi yenzeka lento. Ngibonile ke nakuleli iviki edlule ungena kwesinye isibhedlela uthi nje ake beqilonga usibeke isithombeni ukuthi intshisekelo yakhe isukaphi, ithini lento yakho nokuhlale uyayichecka sithini kubantu ngayo futhi. Uyabona Ntokozo, ngoLwesihlanu loluya ngesikhathi kukhona umongameli eMgungundlovu ngangishilo ngathi cha asambeni sonke siyoyisho ngasho ngathi ngisayobheka ushukela. Hayi ke esiphathe ke ye-process esiyenzayo every year okuwukuthi umuntu kufuna athole ukuyixilonga. Nami iviki eliphelile bekusuku lwami lokuthi ngiyoyixilonga nje umzimba wonke, ngibuka ukuthi kukhona yini lapho okuyinkinga khona. Uma kuyinkinga sisheshe sikubambe ngoba phela i-intention yokuthi umuntu akwazi i-intention yokuthi umuntu ayoyitesta senzela ukuthi uma kukhona ukugula okukhona sisheshe sikuthole sikubambe kungaka advance kungakagulisi
ngoba okunye ukufa kuyaba khona emzimbeni Ntokozo ngoba asibona abantu abawodokotela singaboni ukuthi umuntu uyagula kanti uma ngabe uyinika isikhathi nje kwenzeke unyaka nonyaka uhamba uyotesta kuyakenzeka ukuthi nalezi zifo okade ungayinakile noma kade ungayiboni ubone ukuthi uyithole bese uyakwazi ukuthi usheshe zibanjwe bengilaphana ke esibhedlela iPixley kaIsaka Seme ngihlala usuku lonke laphana ngaze ngafakwa ngisho embhedeni benzela ukuthi ngingagodoli ngacishe ngafana nepatient impela nami ubuyipatient phela wangena nje uba ipatient bengiyipatient impela absolutely manje ke ungayibalekele ukuthi ube isigule soNgqongqoshe absolutely hayi bengiyipatient impela ngalola suku ngoba bengisesibhedlela usuku lonke kodwa ke bangichecka yonke into kwathathwa igazi kwacheck ushukela kwacheck iBP yonke ngacheckwa ngisho nanenhliziyo manje ngesikhathi ngilele laphana ke kucheck inhliziyo ukuthi imi kanjani ngiyabona ukuthi sispende izinto eziningi kangaka kanje ngakho imali ethi ihamba ngoba phela kufuna bangifake imishini le yenhliziyo abayifaki ngezinto ozokwazi ukuthi uphinde uyisebenzise umshini wenhliziyo usebenza umuntu nomuntu uma beyifaka la kuwena nabeyisusa bayakulahla bese bephinde beyofaka komunye ngasho ngathi yaphela imali kahulumeni angithi thina besilapha na ke Albert Lithu la bayikhipha khona ke beyibambe ngesandla ibhukuze beyikhuphiso kwalamthuthu inhliziyo hey sabuka isimangaliso lapho ke kushintshiwe lapho hey ngabunga ngathi cha yona iyahamba impela ihamba kakhulu kodwa yabona abantu ke bayazi ukuthi bakwazi ukuthi inhliziyo siyikhiphe lapha eAlbert kodwa bakhokhi lutho kodwa ukhona okhokhayo khokha uhulumeni nami bengihleli lapha nje kuthathwa igazi akuthathwa igazi elilodwa ngiphume ngizimbobombo ngiyabona amagazi ayashoda manje absolutely khona okhokhayo ukhokha uhulumeni kodwa abasebenzayo abafana nami nawe uma beya lapha esibhedlela siyabacela ukuthi bakhokhe ukuze laba bangasebenzi bakwazi ukuthi bathole usizo lwamahala asikhokhisi ke ngendlela okukhokhwa ngayo uma uya kwisibhedlela esiprivate kodwa okuthize nje bakithi ungafiki phela usuqamba amanga nawe uthi awusebenzi kanti usebenza lapha kwamaphisi sibonge kakhulu Ngqongqoshe sithathe lethuba ke sishone lapha yami kuNompumelelo Nyembezi ngoba siyazi ukuthi phela namhlanje sinalento le ye breast feeding bekuyi breastfeeding week last week sase sithoda sizoyixoxa kahle this week indaba yakhona indaba le yokuncelisa umntana ubisi lebele bathi ke izingane ezincela ibele zikhula kahle umzimba wazo unempilo futhi zikhula zinomqondo okhaliphile ukuncelisa ibele kuphinde kuqinise ubudlelwane phakathi kwakho nomntwana kuphinde kwehlise ingcuphe yokuphathwa umdlavuza webele manje ke ngiyathanda ke makune kunemvuzo omningi kanje lokhu kuncelisa ngebele ingakho ngizoqala ukuthi ngithi awusibingelele usitshela ukuthi ubani wakabani wenzani la emnyangweni ngaphambi kwasinge kule ndaba yokuncelisa Okay ngiyabonga kakhulu ithuba ngicela ukubingelela uNgqongqoshe ngibingelele bonke abaphathi ngezikhundla zabo ngibingelele nabalaleli emakhaya njoba usushilo nje igama lami Nompumelelo Nyembezi absolutely ngisebenza lapha eDr Pixley kaIsaka Seme Memorial Hospital awusuka Majola yes siphambene lapha kumaphasisi wambona uNgqongqoshe ngambona lapha waqasha wabaleka ngisebenza ngo-assistant director ngiphethe component Dietetics ngiphethe ama-dietitian ifundela lapha lento ngiyazi Dietetics yabo nje nami sengikhalula ngafundela lento ngathi inokudubula phakathi Dietetics bebonde ngathi kuqhuma isibhamu lapha kwenziwani lapha ko Dietetics ngifundele UKZN eMaritzburg Okay. Kubaleke ngane yokuncelisa umntwana wakho ubisi lwebele mhlambe ngeke ngizokuthola nezikhathi enibeka out nje isikhathi esithile ngizwile nje nakulaba amawele u4 kade kukhulunywa la kuthiwa ngathi ubisi liyashoda kwashawacima kwaze kwavela ukuthi kuzomela sizama ukulimpompa nathi silethe kwavela ukuthi kubaleke ukuthi iqale kube olwebele isikhathi esithile awusithathe nje usibeke ukuthi kubaleke ngani ubisi lwebele Okay. Ubisi lwebele libaleke kakhulu. So siyaqhubuzela ukuthi omama bancelise ubisi lwebele lodwa for izinyanga zize zibe yisithupha. Isithupha. Yes. So umntwana bangamxubeli lutho kube ubisi lwebele bavumelekile ukuthi bengayithatha imithi kodwa eprescribe udokotela. Okubalekile ke futhi engithanda ukugcizelela ukuthi as much as siphusha ukuthi
sigqugquzela ukuthi omama bancele ubisi lwebele. Kubalekile ukuthi uma umntwana esehlanganise u6 months sibachazele futhi umama ukubaleka ukuthi fanele baqale badle ukudla abantwana ngoba siya ekhathi esiningi sigcizelela lo 6 months kodwa singagcizeleli ukubaleka kokuqala ukudla umntwana mesena 6 months ngoba ubisi lwebele ngaleso sikhathi lisuke lingasekho enough for umntwana. So sike sithole ukuthi uma bencelile ubisi lwebele kodwa uma futhi bengasadli kahle kuba nemthelela ngoba bagcina beba naso isifo sendlala. So ngifuna nje ukugcizelela ukuthi kubalance asukhulume lo 6 months kodwa futhi sigcizelela ukuthi at 6 months bayaqala futhi bayadla ukudla. Ngibona omunye ephawula la kulento zo Facebook ethi kwamanye amazwe bancela beze bebe no 10 years uthola ukuthi sekuluma nje ngezinye impela ayikabikho inkinga la eSouth Africa ikhona into enjalo lapho umuntu ke imiphi iminyaka enibeka ngale ngasekugcina cha usungammisa ke la kodwa ke hayi impela kuthiwa kwamanye amazwe hayi ukudonsa sekudonsa nje ngamazinye impela. So u-WHO uthi abantwana benganceliswa baze babe na 2 years or beyond. So asisibeki isikhathi ukuthi hayi ungama kulesi sikhathi. So nje ama recommendation athi 2 years and beyond. Kusakhona lento ukuthi uthola ukuthi umuntu useteksini ingane yakhala ethi mayikhipha ibele mhlambe uyancelisa bese kuba nalokho ukuthi abanye bethi hayibu uyabona kube nalento yokucwasa ukuthi uyini azokhipha ibele emotweni noma emphakathini. Kuthini ukufundisa ikakhulukazi abazali bengane nayo ke emphakathi ukuthi phela engabe sethethiswa umuntu noma ehlukunyezwa mawukuthi uzama ukunika ingane ukudla ngoba suthi kahle kahle usuke efunza ingane ukudla hayi ukuthi ngoba efuna ukuchoma ngencence. I think lapho kubalekile ukuthi mhlawumbe fanele siphume sibafundisa abantu ngalo ibele nokuthi asazi ukuthi mhlawumbe babacwasa kusukela kuphi. Ngifuna ukusho nje for example nje obushilo ukuthi August inyanga la sigqugquzela khona ukuncelisa kwebele. Laphana nje esibhedlela sithe nje noma usudlulile umhla ka7 sazoqhubeka si invite staff sama males staff sama females la sizoba khona nama discussions ukuzwa ukuthi abantu bazi kangakanani ngobisi lwebele mhlawumbe zizovela ke lezo zinto ukuthi kusanokucwasana sithola ukuthi mhlawumbe yini eyenza ukuthi kube nabantu abasacabanga kanjani mhlawumbe abafundisekile khona sizokwazi ukuthi sibafundise. Umbuzo kovela njalo nakho ngisamncelisa kahle umntwana bese kuba khona into ethi sekufuneka ngibuyele emsebenzini noma sekufuneka ngibambeke endaweni ethile ngenze njani ke mawuthi umntwana ngiyithola kufuneka ngimshiye somewhere ngibe sendaweni ethile ukuze aqhubeke akwazi ukuthola ubisi lwebele. Umama uyakwazi ukuthi mesebuyelile emsebenzini aqhubeke sikubiza ukuthi ukukhama ubisi lwebele. Uyakwazi ukuthi omama bayanika u4 months bahlala nabantwana so siyabagqugquzela ukuthi mhlawumbe mesekuphele 2 months engaqala alikhame ubisi alibeke so siyakwazi ukuthi ulibeke ku deep freezer i-fridge lehamba ne deep freezer uyakwazi ukuthi ulibeke for 3 months. Bese ku-freezer leyo ivula phezulu uyakwazi ukuthi ulibeke for 6 months. So umama mesahlele ekhaya engabe ezama ukuthi alikhame alibeka lapha efrigini bengayazele ka6 months. 6 months. Impela manje ke ngiyibuze ngoba ngizwile nodadewethu lokadela kuthiwa ngoba be4 ke yena cha kezwakala kuyena ngoba u4 ukuthi ukukhambe kuphele lona ke la endleleni isimo esikanjalo singasihlangabeza kanjani la livele liphele nje ubisi ukhona ke oyedwa futhi othothi ukuthi nje sashaye kancane ingane kunya kuphele yini mhlambe nenigqugquzela ukuthi umuntu ayidle kuze lakheke ubisi leli noma kunezinto ezithina ngoba omunye wephutshetha akaphuza amanzi kakhulu omunye bemthetha akaphuza izimbiza ezithile nina yini mhlambe nenithi nayo indlela ukuthi lakheke ubisi emzimbeni. Umbuzo obaleke kakhulu lo so okubalekile ukuqonda ukuthi omama fanele baqonde ukuthi ubisi lakheka ngenkathi umntwana encela. So that's why sithi awumbaleli umntwana ukuthi uncela kangakanani uma esefuna nje ukuncela uyamhlalisa
ebeleni ngoba yila lakheka khona unakhuza ubisi lwebele. So even umama ongondlekile kahle uyakwazi ukuncelisa ubisi lwebele. So asiqhuqhuzeli kakhulu ukuthi sifake lo mqondo ukuthi fanele uzudle kakhulu ukuze ukwazi ukuncelisa. Umntwana umbaleli ukuthi uncela ngesikhathi esinini uma nje usubona izinkomba zokuthi usefuna ukuncela mhlawumbe nje menyakazisa umlomo ekhotha iminwe lezo zinto ezinjalo uyamncelisa. So asibabaleli ukuthi fanele bancele kangakanani. Ngiyazazi inkunzi lezi ezincela isithupha ingene ishaya isithupha le thina ke kwakuthiwa ugcoba inhlaba la bese ke ukuze umuntu angaqhubeka nenithini ke ngaze omnye ethi iyasikwa isithupha uma ukuthi ke isincela kakhulu iyiphi indlela enene ethi umuntu angayekisa ngayo ingane ukuncela isithupha. So umntwana mhlawumbe mekade encela mhlawumbe kasithupha ngosuku uyanciphisa. It's like uyam-abuse umntwana musumfakela inhlaba wenza zonke lezi zinto. So uyanciphisa aze gcine eyekele ukuncela. Cha ngiyathemba ukuthi ke ngene ilanga uzofika usithathe usibeke. Kodwa ke ngiye ngizwe futhi kuthiwa ke mhlawumbe sengaba nje information lesingasale sesithola abantu bayakwazi ukunikela ngobisi ngizwile nje la kuthiwa seliyashoda esibhedlela. Khona abantu ekuthiwa zinsengakazi. Thothi yena nje liputshuka ngisho eyihambela ubisi liningi. Likhona nendlela encourage ukuthi mhlawumbe ke abantu benikele ngobisi kwasha kwagcina. Wakwalibonaphi? Yebo siyabagqugquzela kakhulu ukuthi abantu banikele ngobisi. So sinaye ezibhedlela ikhona imishini ukuthi mase belilethile ubisi khona la sithi pasteurization la elifakwa khona ukwenzeka ukuthi li safe nokuthi ke bayabhekwa abantu kuba nama questions ababuza wona ukucheck ukuthi baya qualify ukuthi benganikeza ubisi. Mhlawumbe ikhona nifala kahlanu umuntu ayitholayo mayilethe ubisi ngoba phela ungathola ukuthi omunye uzothi ukwathi kunemadlana lapha etholala thothi uselilethe iviki neviki lapho ubisi kanti umsengela inkomo ubisi usenge inkomo lapha ekhaya lethe ubisi. Ayikho imfala kahlanu ukunikela njengathi saseshayina sinikela nje absolutely. Sinawo ama-milk banks njengoba esho udadewethu. Enye inkinga esiba nayo ukuthi thina mhlambe thina sizwe simnyami kakhulukazi asikholelwa kakhulu ekuphisaneni ngezinto esibona sengathi izinto zomzimba. Kodwa ibisi noma ubisi lika mama luyafana nokunikela ngegazi. Singakho sibacela omama uma besesibhedlela ukuthi cha sipheni ubisi lwenu ngoba bakhona omama bangakwazi ukuncelisa ngezimo ezithize omunye umzimba uvumi omunye uyagula nakho konke. So siyacela ngempela ukuthi omama uma bekhona bezoteta basiphe basinikelele ngegazi ngoba liyahlala isikhathi eside njengoba eshilo udadewethu. Uyabona nje khona manje ama milk bank ethu are running dry ngoba sinabo omama aba-volunteer. So laba basiphayo ubisi lwabo siyabonga kakhulu. Siyacela nabanye ukuthi basiphe. Ngifisa ukusho futhi ukuthi akukho umuntu othize okhethekile okuthi ubani onganikela ngobisi noma ngabe ubani uma encelisa anganikela ngalubisi. The only process nje ukuthi nje obeshilo umphathi la ukuthi uyayucheckwe ubuze nemibuzo ukubonakala ukuthi usesimene esinjani. Kodwa nje uma unalo ubisi ukwazi ukuncelisa siyacela ukuthi usiphe. Siyababonga nalabo sebeqalile benikela. Absolutely. Ngicela ukuthi usigoqeleke usuzohamba ngokuthi ke ugenisa umntwana kwiformula eli ubungozi bakho bukhona yini ubungozi noma ke siphi isikhathi la umuntu ogcine ephoqeleke khona ayifake ingane kwiformula eli nanothi siphi isikhathi la nithi cha ungamqala ke kusuke sekusafe futhi ungamqala kulesikhathi bese usigoqela nje kanjalo. Okay, siwumnyango siqhubuzela kakhulu ukuncelisa ubisi lwebele njengoba ngishilo nje ukuthi uyakwazi ukulikhama ubisi lwebele. Ziba khona ke lezo ikhathi very few abantwana baba nezinkinga bese kufanele bathole iformula abancane kakhulu. So labo bantwana ke uma bekhona babonana nama dietitian bese sibanika lawo ama formula lawo aqondane nabo. Esikhathini samanje ngoba uma uwenza iformula siyakukhuthaza ukuthi yenze ngaleso sikhathi umntwana ezoyincela. Esikhathini samanje ngeke uzokwazi ukuthi uyenze iformula busuyayibeka mhlawumbe ulinde kuze kubuye ugesi ngoba siba nenkinga yokuhamba kogesi. So that's why sithi ngempela esikhathini samanje siyaqhubuzela ukuthi abantu abancelisi. Ziningi ke nemibuzo siyibuza omama ukubona ukuthi baya qualify yini ukuthi benganika inakhuza iformula ngoba kuyabiza ukunakhuza. Lo luyabisi kuyaxatshana. Kuyabiza kakhulu. Usufika ethelini kuyaxatshana impela hayi khona. Seyilolu bisi lwengane lolu noma
Sikuphatha namhlanje umnomzana uLwazi Nzama bathi uyi-Clinical Dietitian. Lamagama o-dietitian namhlanje hayi sigijima phekwawo. Awusichazeleke wemfuka Nzama ukuthi ke ubani banithakazela bethinda KwaZulu-Natali. Sanibona Ngqongqoshe nababukeli. Igama lami nguLwazi Nzama, ngi-dietitian, ngihlala khona la eThekwini. Absolutely. Ngifunde eStellenbosch University. La ngithole khona iziqu zami ze-dietetics. Awuzwa-ke dietetics. Oh, lento sengayibona Ngqongqoshe. Ifuna ngikhumbuza omunye wayefundele lento lena yetho yini i-tourism. Ethena ke ufuna ukufundela i-tourism. Sebeyangibuza ke mina la uthi ufundeni mntanami? Uthi hayi thina sifundela i-terrorism. Bathi sizoba ama-terrorist masiqeda. Manje nalento ingayizwa ukuthi iyahlangana. Isichazeleke ukuthi ke okunjani ukudla okunempilo. Uyazi ngike ngezwe omunye la ekhuluma ngiyajabula mase ngithola umuntu okhuluma ngekudla kufuneka kungena emzimbeni womuntu. Khona okwakhuluma ukuthi ungajima uzuyeke kodwa mawungakayibambi into yokudla kahle uyoqhubeka nje lokhu udlebelekile kungalungi into zakho. Okunjani ukudla okunempilo mawungasathu usibeke esithombeni? Ukudla okunempilo iloko okumaintaina i-health yakho in overall. So umuntu udlela izinto ezimbili ukuthi asuthe nanokuthi umzimba uprovide ngemsoco lebalekile ukuze umzimba ufunction. So ke ukudla okuhealthy lokho i-definition yakho. Sikhuluma ngokudla njengama-fruits, vegetables, okuza nale msoco ezowenza ukuthi noma uyagula uthatha i-medication ukwazi ukuthi i-act as enzyme or ama-substrates to transport i-medication egazini. So i-nutrition edlala leyo role emzimbeni, absorption, secretion, i-nutrition leyo ezinala ama-precursors. Abantu ke abaningi bacabanga ukuthi ukudla okunempilo lokhu okubizayo. Ikuphi ongasibusa usinike nje ama tips ngakho cha nakho kunye ukudla okungasikudla. Ngangizwe ukuthi ubhontshisi ke iwona onemsoco eminingi oyithola ngisho nalapha enyameni. Ngeke ngathi ngiyasitole ensukwini hayi khona ubhontshisi uhlehlisa ngeboxing manje awudlala ubhontshisi. Manje ikuphi ukudla ngempela esikuyibona manje okureasonable ongacha nakho kunayo lemsoco enifunayo kodwa kushibhile akusike ukudla okubizayo. Kahle ukudla okuhealthy mawubuka ngendlela yasemakhaya indlela echeap leyo uma udla healthy nje usukudla ngendlela echeap kodwa manje thina esitshelayo ukuthi izinto esizibona ku social media manje there are so many things influencer usifuna ukushuthi content la ukuthi into yakawulizi high fiber isinkwa nje simple brown bread mohamba nje eTuck shop brown bread is cheaper than white bread. So indlela isinkwe si healthy high in fiber sizokuprovide with improve immune system yakho kodwa si cheap. So influence sithola around nanezinto ezenzakala izenzo sigcine sesithenga ukudla ku-expensive bese sithatha ukudla healthy ku-expensive. Ngamanye amazwi leyo nto bayibiza nge-nutrition quackery in English. Ukupromote ukudla kube ngathi ku-healthy kungekho evidence ekusupportayo. So nje eating fresh from the garden even nangasekhaya bagqugquzele abantu abadala ukuthi babe nama-gardens ekhaya bayezenzele bayitshelela ukudla fresh from the garden akuprocesswanga akunalutho uthenga imbewu nje kuphela. Awuzwanga manje kuphi lokho kufanele sigwemeke ngaleke kokumeshina izitolo ezithile lokho nje kumele sigweme ukuthi cha lokho awuzama ukuthi uqhelelane nakho uma usafuna iminyaka yakho yande ezweni. So ke khona into ekuthiwa ama-fat diet izinto ezi-advertisayo lathiwa leyo restrictor usawoti leyo restrictor ama-fat fat bending izona lezo zinto lezo ezenza ukuthi sigcine sesikhuluphala sigcine sesiluze iweight ngendlela dramatic. Kahle ukudla oku-healthy sikubiza ngokuthi it's a balanced diet. Okusho ukuthi iplate lakho lifanele libe nama-micro and micronutrients. Ama-micronutrients kuluma ngama-protein, carbohydrate, fat. Manje mina phela ngiyabona mawukhuluma njalo ukuthi izwiki mina ngifuna ukuthi ubhatata usho igama lento le manje mawuthi micro bana ngake microwave lokhuluma ngayo ayisengiduke ngiphelile ngifuna ubhatata uphuthu umfino kubeke nje kanjalo. So lama micronutrients awu-3 masikhuluma nge-starch sikhuluma nge-rice sikhuluma ngezinkwa nombila amazambane those are starchy food are form parts of carbohydrate. Bese siza kuma-protein your meats
ubhinzi lo kade ukhuluma ngawo. Absolutely. Yes. So noma makuthiwa uplana ukulose weight noma kuthiwa uplana ukugain, but your diet must be balanced. Because njoba ngishilo eqaleni ukuthi there are essential nutrients umzimba wakho awudingayo ukuze ufunction. So mase usuyincisha certain nutrients umzimba wakho ukuze ufunction, uzoyibona usukhathala, usukhohlwa, usuwaphansi because you are deficient. So whether you want to gain or lose, balanced diet bese ubuka kwi-portion yama carbohydrates owadlayo ngoba iwona khuphula ikhona into enayo ebhaliwe ethi hey nakho esingakusiza ngawo mhlawumbe imenu uthi nje mawungavuka ngalokho emini udle lokho udle kangaka bese u-exercise ziba khona into enjalo enimnika umuntu uthi hayi awukuzame lokho. Kuba khona ama-reading materials ika-government abantu abanikezwa wona. Kodwa masibe khona isikhathi umuntu uyamcushisa ukuthi idla kanje noma ungeke uzishintshe kunzima ukutshela umuntu ohlala nomndeni ukuthi bilisa manje wena shintsha wethu sothi nabo bayizamela. So mase usumhlukanisa usumdlisa into ehlukile kunzima ukumnikeza umuntu i-diet ebehlala nefamily. So siyamcushisa nje lapha nalapha ukuthi take notes of this, take notes of this yabo. Ehlisa ushukela, ehlisa usawoti, ehlisa istarch. Impike ekhona eSouth Africa manje yokwehlisa isisindo. Mawuthi uyehlisa isisindo angazi nasiba kuphi sisekhanda noma izandla kodwa kuthiwa yehlisa isisindo. Ingenze njani makufuneka yehlisa isisindo? Absolutely. Isisindo esikhulu kahle kahle ngiqale ngokuchaza nje. Sijwayele ukuthi kube ila eswini umuntu wesilisa. Kube esifazane ila emapsini kumuntu wesilisa. Kodwa nkosiyami njoba ubona iaphula neganandoda. Yabo kuma kanjalo umuntu wesifazane abe ganandoda amafetha ayeza aye kuma hips. Bese umuntu wesilisa ama hips. Yes. Abese amafetha kumuntu wesilisa hlale la. So yilokho ocontributor kakhulu kwi-weight. So mawufuna ukuluza i-weight you exercise compliant diet, but noma exerciser wenza izinto ezispecific ungathi ufuna ukuluza i-weight sesikubona usuqobula i-weight nathi. Yabo yenza cardio ugijime lokho uzokwenza ukuthi umzimba wehle. Kodwa bese wenza i-weight uqobula i-weight nje umzimba uzosala isisu sikhona. Khona umfowethu lawo ohlale egunda ibandla uthi wehlisa i-weight kodwa ke akusenani siyokulungisa lokho ngelinye ilanga. So ke kulobungozi ewagiza yaphuma ngawe. Kodwa singabukhohlwa ubungozi bokuba obese. More obese i-BMI yakhe ingaphezulu ka25 ngoba enormally between 18 to 25. Bese ngaphezulu so overweight so obese kuza nama lifestyle diseases. Heart disease, diabetes, hypertension, cholesterol, kidney disease. Uvele kuhlangane lapho. Absolutely. So kuyingozi kakhulu. No mfowethu siyasihlala selijabulela ithubo sinika lona ngenxa yesikhathi sesizothatha olandelayo kodwa sibonge kakhulu ngesikhathi osiphe sona mfowethu. Ngejubane ngizogijima ngelapha kuyi-Facebook page sisashintsha kudadewethu ngiyochecka laba bancoma owenze kahle kuyi-Facebook page yomnyango ethi KwaZulu-Natal Department of Health. Ngizocela nomphathi wesibhedlela abecija eduze ngoba kuthiwa simuphe nje second asixoxele ngeenkawu ukuthi wayiqeda kanjani kule sibhedlela. Asixoxele nokuthi imiphi imlingo abanawo la esibhedlela sibona bakwazi manje ukubamba amawele awu4 wonke afike atheleke agcwale isibhedlela. Njengamanje ke ngizoya lapha kusinenhlanhla Manesh uManesh owakacele uthi ke ngicela ukumbonga esaphila uSister Majola eAshdown Clinic uyawushaya umsebenzi wakhe ebese zethi ke uma wakhe Mtetewu noma Mthethwa umthethwa kodwa kuteketisiwe lapha ngiyabona umthethwa uthi ngicela ukubongela unokhanya Mthethwa Mhlongo eclinic eDondota uyawushaya umsebenzi wakhe awu bayaphila abantu eDondota. Ufika nemafika uthi sanibonani basakazi ngicela ukudlulisa ukubonga kumphathi wasembukisweni clinic kanye nestaff sonke ngithi nje enkosi danko siyabonga ukubambisana okuhle fikani phungula. Ngqongqoshe sithe sihlalele ngeviki edlule sathola umlayezo ovela kwelinye lamabandla la kukholwa khona kahle basonta kahle kwathiwa siyacela lapha ningasali ngaphandle kunodadewethu osukumela enkonzweni wakhuluma kahle ngomnyango kaNgqongqoshe wathi ngathi bamphethe kahle
kunehlelo alihambelayo kwesinye seyibhedlela engengilisho manje bangifisa kube uyena kodwa wakhuluma enkonzweni washumayela wakhuluma izilimi ekhuluma nge-Department of Health wakhuluma into wakacaca ukuthi uyashuma yena ekhuluma izilimi nge-Department of Health kwathi ngempela manje ngamshiya ngaphandle lo mama kuyobani kwazi nikwenzayo ngicela sathi thiwa simbingelele sekumakumele sikwemukele emoyeni sawubona ma uyahlupha Ntokozo sawubona ma awusitshele ukuthi ubani wakabani ngibingelele uminister icabinet yakhe yonke abalaleli emakhaya absolutely umama okhulumayo umama u-Abigail Majola umakhambule awuzwake makhambule cha usitshele liphi libandla okholwa kulo ngoba sicaphune emoyeni fa hayi ubushumayela lapha hayi impela kuthiwa alifakwa libuya nodaka ibandla engikhonza kulona ise amaweseli absolutely upresident wami we-district umama uMandindi obengicelile ukuthi ngiyokhuluma ku-Women's Day sise-Coastland ngolesithathu le-holiday iyephi le ndaba emnandi kangaka ofika wayiqeketha lapha baze basibiza bathi hayi ngeke kufanele nithole indaba kayize uNgqongqoshe okungilethe lapha udadewethu uNompumelelo Mhlongo ongixhumanise nomnyango absolutely wathi ucela ngizokhuluma ukuthi ngisinde kanjani kwi-breast cancer yes ayi manje kuthiwa ukuthi mawichaza le ndaba baze basukuma abantu besifazane bathi uyingcwele ngoba ubuyichaza kahle ithini into awusibeke esithombeni usinde kanjani kwi-breast cancer uhambela izibhedlela abantu banokuyibukela phansi kakhulu izibhedlela zethu kangangoba nami ngijabulile mangibona isithombe uNgqongqoshe ephakathi emashidini lapha esibhedlela sakho uhulumeni athi awu naye mayengena nami ngibheke khona emshiyeni insukwini nje nami ngizobe ngikhona manje ithini into awusibeke nje esithombeni beku 2019 ngangihamba nje ngiye eclinic njengokujwayelekile kodwa isibhedlela bengihamba isibhedlela sase-Wentworth ngihambela uchronic mengifika lapha ngimtshela udokotela uthi no doctor kunento engayiqondi kahle ebeleni lami wangicheck udokotela ngathi kodwa kubhlungu wathi hayi akulona ithumba futhi leli wasethi ngizokwenzela incwadi uye eKing Edward okay ngayi eKing Edward mengifika eKing Edward la ngaqala khona ngaqala ku Dr Sithole okwathi mefunda incwadi wathi mama lolu hambo ozoliqala la lude kuyabekezelwa la ngathi mina dokotela ngizofuna impilo absolutely wayiqala ke kwafika iCovid sabreaka bathi sokufonela sikubize ukuthi buya nini mengibuya 2020 lwaqala uhambo absolutely kwenziwa wonke ama-check-ups njengoba uNgqongqoshe kade esho iy'nhliziyo washo kahle lama-check-ups ubeqinisile besho kahle phela mina bengingathembi kahle absolutely ucheckwa yonke into nje ukuthi uyaphila uright bese kulapho-ke bese kuba nesikhathi sokuthiwa uyokwenza-ke uya kwi-mammogram i-mammogram ila-ke ucheckwa khona yonke iphathi yakho yasemabeleni uma uhamba lapho kuyadlula bese Ngqongqoshe mnandi amagama abizwa lapha fana no-biopsy so kwase kuthiwa ngizokwenza i-biopsy lapho kusothathwa khona isicubu uhambe kuyocheckwa-ke ila kubuya khona-ke imiphumela yokuthi ugula kangakanani sithini stage sakho se-cancer ngenhlanhla kwakusewu-0.2 kimi so ngase kuthiwa no sengizosuka ngasuka-ke eKing Edward bakuthi siye inkosi-ke manje awuzwa-ke kwathi sesiyoqala-ke ichemo okay ichemo awuvele uyiqale noma ikanjani nakhona kunemigudu yakhona ucheck igazi bonke li-right igazi namhlanje usuyayiqala-ke ichemo abaningi azange baphile Ngqongqoshe kuleso sikhathi sekhimo ngoba kusho ukuthi abanye stage sasesisikhulu yes kodwa ngomusa
sasadlula kuleso sigaba sabuyela ke eKing Edward la sesokwenza khona ke operation. Awubakithi namhlanje nje uclean ayikho namhlanje nje kwathi mengihamba iKing Edward la khishwa ke ibele lakwa right so ngase ngilokhuza njalo ngonyaka uyeze kuzokwenza icheck up ama results sihambe ke siye Eddington ukubonga abasebenzi base Eddington abasenkosi nabaseKing Edward kulama clinic oncology ungathi abandawonye bonke ngendlela abaphathana ngayo. Uyazi nje sengiyayizwa lento bebekhuluma ngayo abazalwane uthi cha uyishumayele kahle. Ngqongqoshe uhlala uyisho lento ukuthi asicheckeni kuse early mawusheshe wachecka kungenzeka ibambeke into. Kungathini ke kwakho ukuphawula nange kubonga eNgqongqoza ebonga nabasebenzi bomnyango ethi ubonga kaphezi akasenayo icancer emzimbeni wakhe. Ngijabula nje mina Ntokozo ukuthi akayanga umama wathola icancer ngoba wayephethwe ukunye uyena wathi check okusho ukuthi lokho esihlale esikhuluma ngakho nasithi abantu besifazana abahlale beyithinta emabeleni into akade ehlale yenza kwathi naye sekebona ukuthi sekukhona okukhona ebeleni wagijima waya kudokotela ngesikhathi eyolanda medication. Ngiyangijabulisa kakhulu lokho ngoba yilokho ngempela esifuna kwenzeke ngoba siyayisithi icancer yebele iyakwazi ukuthi lapheke kodwa kufuna isheshe itholakala njengoba yayingakafiki na ku stage 1 use u 0. Kuyakhombisa ukuthi yasheshe yatholakala ngempela and therefore it was easy, well relatively easy phela ngoba ichemo naye khona ekuthathayo kwisystem kodwa impilo yatholakala. So siyakubonga kakhulu and siyajabula ukuthi kube khona abakwaziyo ukukhuluma kahle ngama services akhona emnyangweni wezempilo nokuthi nje kuyaphilwa nangabe ufikile emnyangweni wezempilo. Cabanga ukuthi kufuna sibabonge nalabo kade bemtreat umama ngoba nabo ba ama representatives omnyango. Uyabona nje ukuba bamphathanga kahle ngaba akakwazi ukuhlala la namhlanje akhulume ngathi emnyangweni wezempilo kuyaphileka. So siyabonga kakhulu siyacela nje ukuthi nevangeli mama ulushumayele kubo bonke omama uhlangana nabo nakubo bonke amantombazane ngoba enye into engicabanga ukuthi kufuna siqale siyijwayele ukuthi izingane zethu zamantombazane zikhule zazi ukuthi kufuna ngaso sonke isikhathi zihlale ziyicheka ngoba uma zona zingakwazi zikufunda lokho sezindala kwenza ukuthi umuntu akuthola ukugula sekulate. Kanti uma abantwana bethu bekhula nakho nje bekhula right bebancane umeqala nje ukuhlakanipha azi ukuthi every day umegeza uyayicheka kuzosiza lokho. So kuyofanele ukuthi mama uma sihleli kube izinto esixoxayo lezo ngaso sonke isikhathi nezingane zethu. Absolutely. Ayikho into ejabulisa njengokubona omunye wethu esethi cha ngisizakele ngenxa yalomnyango ngoba usuku nosuku sidila nokuningi okunegative okupositive bese singalithola ithuba lokuthi ke sesikwazi ukuthi sikusebenze. Cha asigijime ngejubane ke siyelapha kusiye umphathi wesibhedlela sekusona la RK Khan asitsheleke kafushane ukuthi ubani wenzani la emnyangweni ngoba sifuna umuntu nje akuningi esifuna upha khona. Ngqongqoshe uthe ujabulile ke ngobuholi bakho ngoba inkawu zayihlupha la ungakafiki. Hayi kodwa wathi mawufika waphephetha inkawu. Ngiyafisa wathi akasuki ngapha. Zona zonke. Hayi ngathi washaya inkawu ngezwe nje uhlele enkawini. Nothi makuthiwa udokotela Sotsho uthi hayi udokotela wazonqo wayishaya no. Cha awusipho uthi ubani wakabani wenzani la emnyangweni. Ngiyabonga kakhulu ngibingelele kuNgqongqoshe wezempilo ngibingelele umnomzana uAbsolutely umphakathi and all protocol observed. Mnandi ngilinda sobhekwa ndinikezelwe okwesikhashana ukuthi ngilamule la eRK Khan. Awubakithi mina ngibona nisonwetshwa lesikhathi mawuthi washale yampahla leya okay uke wabeka ke nezinhlelo ethile athe uzocela uyigoqe nje kafushane obesikhathi asekho ngakuthini ngicela ukuthi uzithi nje fahla. Okay. Firstly nje uNgqongqoshe befuna ukwazi ukuthi inkawu sijahe kanjani. I think one of the main things esazibona ukuthi izinkinga kakhulu kwakunendawo ezingcolile nendawo esingakonje isizulu sithi ikhotha indawo eziyikhotha kukhona indawo engabiyiwe. So sathi sisonakekela lezo indawo sabiya kwafakwa nale drat abathi Clearview around amawindi esibhedlela. Sathola ukuthi hayi inhlanzeko ithe isawuthi ukukhuphuka safaka namabhasi yancipha imndeni yenkawu. And then okunye befuna indaba yase Clearwood. iClearwood ama ward
la ase Clearwood aya kulungiswa amawodi la eRK Cancer sinenkinga yeroof kuvuza amanzi azafika emapatientini kwabonakala ukuthi kuze sikwazi ukusebenza kahle kune discipline ekufanele siyithuthe ihambe sathatha ke laba abagulayo esibabiza ngoba ngo-internal medicine bonke ke abalaliswe emawodini base Clearwood kanti outpatient yakhona yasala khona la esibhedlela so sube senzela ke ukuthi at least bakwazi ukuthi bafikele lana bese ke siyaxhumana nabama ambulance babathatheke babe sebeyolala eClearwood ngoba sasenzela ukuthi sikwazi ukusebenzisa staff kahle uyazi imnandi indaba cha nami phela ngithe mangena la ngabona notshani kuklina esibhedlela ngavula nesinkwa sami ngadla ukukhomba ukuthi kuklina siyayibonga into enhle kangaka kodwa ngiyacanga ukubonga kuhamba kufinyelele kubo bonke nje nobaphethe nodokotela abaphethe odokotela namanesi aphethe amanesi nawe njengomphathi Ngqongqoshe isikhathi singasekho kuthina ngicela nawe usale usumnika nje ukugcina sakubonga yonke into no siyabonga kakhulu Ntokozo sibonge nakumphathi nemanagement yakhe yonke iRK Khan njengesibhedlela isibhedlela esivamise ukuthola ama complaints ebesivamise ukuthola ama complaints amaningi kakhulu previously kodwa sesubonile umehluko mphathi siyabona ama complaints ayehla siyabonga kakhulu kuwe nemanagement yakho yonke na wonke umsebenzi enwenzile nsithi qhubekani kodwa asikafiki noma sikafinyeleli lapha esifuna ukufinyelela khona siyafisa nje ukuthi niqhubeke nowenze umsebenzi omuhle senzela ukuthi mangabe kuba khona okhalayo kube yi-exception kungabe ukuthi uke kuyoba kuse-RK Khan ke lapho kanti sikhona isikhathi wakuthiwa kune complaint kuthiwa hayi ke shuthi RK Khan kodwa sekho ke manje lapho so siyabonga ukuthi ngempela inkinga zethu sezehlile siyafisa nje ukuthi nabantu abasebenza noma abasebenzi bezempilo baqhubeke baphathe ama patients ethu ngalendlela ababaphethe ngayo siyacela ke nasemphakathini kodwa usibekezelele njengoba umphathi kade esho ukuthi isibhedlela sethu isibhedlela esidala kukhona indawo lapha bese kunenkinga khona manje awukwazi ukuthi ungavela uthatha isibhedlela bese uthi ngiyalungisa iside nelodwa bese uthatha ama patient wabeke eceleni ingakho kwathatha isinqumo sokuthi cha ngoba sinasi isibhedlela okuyiClearwood esingakasebenzi ngalendlela okufuna ngabe sisebenza ngayo asithathe nje i-department eyodwa uthe ulibize ngelinye igama umphathi manje ngoba ngifuna ukubiza ngegama lodokotela ngizobiza ngegama lethu mina nawe sithi department bathatha i-department eyodwa bayimikisa eClearwood benzela khona ukuthi bakwazi ukuthi balungise kahle isibhedlela so that abantu bangaguli while kusetshenzwe eceleni as soon as uphela loyo msebenzi le ward noma le department ehanjisiwe eClearwood izobuya so siyacela ke abantu abasebenzisa isibhedlela RK Khan basibekezelele kusazoqhutshekwa nje uma ngabe udinga ukuthi uye kuleyo ward leyo ukuthi bakuthathe ngeambulance bakumikise eClearwood baphinde bakubuyise kungabi into esikhala ngayo leyo zikhona inkinga esazi ukuthi bezikhona ezokuthi ama ambulance mhlambe bethatha isikhathi eside kwesinye isikhathi ukuthi abantu abalande imanagement isiyilungisile leyo nto bahlale phansi baxoxa nabantu abaphethe ama ambulance so sebene system entsha nelula nengcono yokuthi patient nakudinga ihambe iye eClearwood ihamba kanjani ibuye kanjani so siyacela ukubambisana nomphakathi kulokho sibonge kakhulu nakumama ukuthi abe nathi namhlanje ngiyathemba ukuthi sothola ithuba lokuthi njengoba kuyinyanga kaAugust sambe naye nakwezinye indawo akwazi ukuthi asixoxe hayi nakho usuqashwa lapha wemama Ntonga uzohamba nathi siye nawe zonke indawo khulume nje necancer yebele futhi kuyayichaza kumama uthatha siphakamisa izandla sonke siphakamisa athi mali ukuthi abaqondani futhi ke sekuyaqala kuyonakala seke usuzosichazela ngento oyazi kahle cha mama Abigail ngithanda nangendlela asazi ngisho amagama akhona na ubefuna kanze usewudokotela sokecela udokotela bemcheck ukuthi akabi nobudokotela lapha yana sambe kahle cha kulolu hlelo bakothi isikhathi sihlale siphoqa ngoba kuye kufanele sigcine sihambile kodwa asivalelise sithi kulungile ke bye